ayi ngithi hayi kodwa hayi ke angikhumuli hayi cha angikhumuli solala ngayo ujini wami lo ngufasile ngithe insini ebhadi nakhona anginankinga awukhumula ngeke ngikwenze lutho ayi ngeke hayi kurayi nje mafethu sola siyamadoda sodwa hayi solala nje hayi ngangigqoka kanje hawu ebusuku maze nje cishiwe hayi nalutho ebusuku la nje mazithi la cathi kwakula ehora lo 10 manqele ngaze kufika story ngisixoxe sonke hawu izindoda hayi ngathi angiphulaza ngiqale ngitshela ukuthi yazi manqele kulento eyenzakalayo mhlawumbe nawe uyayazi yabona imawujwayele mfethu manqele kuyilalela nomuntu wakho uma kuthiwa imisebenzi kini yabona masenzolana nonke nibe igang kuyenze ngempela uthatha umuntu umfowenu ngempela aphuphe kabi athi ke sekuphulaza kanti ulele naye uthi uma uthi hey ndoda into wenzani athi ish yabona ucabanga umuntu wakhe ucathi mhlawumbe yabo akasanakile lo into eyenzakalayo ngiqale ngitshele leyo nto leyo mina ay ibuya indoda round 2 ay ngize ngimbuza kahle lo ndoda wenzani ngiyakutshela manqele uma ngivele ngisuke ngivuke phela mina ngiyashesha ukudikila hayi mina nginasikhathi sokudlala ngivuke manqele ngigqoke hambe ngithi ngiyohlala lapha ekitchen ngangigqoke vele ijacket owangangiphumese kuyilate ayihlala ekitchen kwashaya u5 ngaphuma ngihamba ngashiya kanjalo nanso ke inkahla ke yenzeka ke mase sengihambile ke la ngabona khona hayi kahle kahle le ndaba vele ingihubha ngenozolo hawu indoda mayisingisendela amasende isenda la ku WhatsApp kodwa mfethu amafoni asalahleke lento lena ngangigcinile ngikhombisa umalume kanje endlini ngisendela amasende ithi hayi mayiphela namfana ngiyakufuna yabona nje uma unganginika lento yakho mina ngakufaka ngisho ukhosini khaxa uyazi ke nawe siyamavukana ukhozi luyinyama kanjani ungagcina usuthi ngimnike ngamnike musa ngana la ekhaya uyisendile inozolo ngithi hayi bo ndoda ungazongidakela ufuna ungihubha ngekheyi hayi uyanyawo utondozela ngani hawu utondozela ngekheyi ufaka kubani mfowethu ngiyakutshela umali wami ngiqambela manga umalume wabona futhi nje amavukane lwamfo mhlawumbe amanye waqedile ngenozolo kabi waqedile ngekheyi manje mfowethu yabona nje yena ukuze nje ngiyeke mina lo ngikhuluma ngale noma mhlawumbe uze ngibhodle ngoba yabona kushuthi usibiya uye angibhodlile ngezinto abazenza lento umshazi ayenza akangishelanga mina ngisontombi yakhe akwazi kwami uqhamuka usongiphulaza embedeni kanjani singavumelananga shuthi leyo nto kuthiwa ni attempted rape ngolimi lala eSouth Africa umshazi wami kubili is either yena ngifuna azangithole ayihlawulele lento ayenza ngoba mina ngingane yomuntu mfowami mina ngizalwa indoda mina ngumfowabo weekend ngizalwa indoda nje ngempela futhi nami ngiyinsizwa zikhona futhi insizwe ekhaya ngiqonda ukuthi ke nomthetho ke futhi siyawazi ukuthi uhamba kanjani ngiqonda ukuthi umshazi ke noma ngakuthiwa ke ugibela yiphi indlela la afuna ukuyigibela anginankinga mfowami uyongithola nje ngingangayo ngoba yanginyanyisa lento ayenza yanginyanyisa kakhulu mfo yanginyanyisa kakhulu kukuye mfowami kumele angihlawule or lento ngiyayiqhubha angigcini la ngiyaphambili mawuthi uyayiqhubha uyombophisa mina noma wenzani mina ngiyacabanga nolivula icala ngiyacabanga nolivula icala azivumelananga ngiyazi wemshazi yofika kwelento azivumelananga mfo kumele wenze into eyodwa izathi uyahlawula noma ngiyayiphusha yaphambili mawuyifuna ngomtsizwa nginankinga futhi ekuthathu engimnika khona emva lapha uphindanga ngambona hayi emva lokho ngiphindanga ngambona ngamgcina nje ngisendela inozolo engitshela ukuthi mangingafuna ungenani ufuna lo mfana omunye omhlophe ke lo ngigidelayo omunye ngamtshela ngathi ayilalela mfowami ngoba athi mina nawe siyadakulana anginandaba basho naloko ukhozi lolo uma ukuthi ukhozi kumele ngifike ngesimolotshisi ngemumva ngidliwe izinqo hayi ngeke mfowami ngeke okungenza nje khona abafana abatholile la
Ngenzeka. Manje abuthola futhi ubadlile nje akabasizile. Yes. Futhelwa izinqa ngapha usizakele. Awungenzeka mfashele ukuthi sibona amanye amavukane nabaculi la badlulile lapha na ukuthi umshazi ethi bamba usofa lapha eSandton ngikwenze njalo. Hayi mhlawumbe bethu babulele ngeK. Hayi mhlawumbe uqhumisa impela uK esinqini hayi. Ngabona lempizi ukuthi hayi mayibona umfana evukelwa kabi. Qhanyela impela mfethu ngabona iyaqhanyela futhi. Yavele yakhala ngumfana omuhle ngabona hayi. Ukuba nesikhumbanyana esimhloshana kubuye kuhluphe. Hayi uqinisile. Hayi kubuye kuhluphe manqela asiphephile. Sijwayelana kabi. Asiphephile manqela ufuna uzofinqa. Efuna uzofinqa. Fethu lathi nje siPerfect TV asibonga isikhathi ukuthi nje uzosivakasha icathulo. Umbhone nomkhaba mhlawumbe angazi. Kodwa nje kakhulu umuntu onginyanyisa kuyo yonke lento ngempela yabona lo mfana wamshazi wangicasula. Ngoba enginenhlahla yakho ukuthi mina lo mfana bengisebenza nabafana bangakubo. Yebo. Ngathi mangiqala ngithi bathi ubukuphi noma ngeke ngibashe ibongo zami. Ukhona omunye engangisebenza nabo owaphunyula njengami futhi. Ngeke ngisisho isibongo sakhe ngeke ngimusho ukuthi ubani. Kodwa yena umshazi nginesho ukuthi uyamazi. Uyamazi ngangisebenza naye efemini. Omunye engangisebenza naye wayosibalo wakhe. Yamala le ntombazana ukuthi uyabona yona. Mhlawumbe sabona siyongena ngale. Siyogugula information ngoba songena ngoba ngisho ukuthi nosibalo ngiyabazi. Osibake bamala. Yabona. Mhlababona yona. Bayingayizwa kahle inkomo. Akayizwa. Uzwa ngapha ukuthi kuyi chocolate box. Mfethu siyabuza kusanda interview ukuthi nje awufisi njengamanje emculweni. Ngezinto ayexperienceile. Impela. Ngoba nalo ucisha ubulayo ngeK experience le. Awu experience empilo experience lokucisha ubulayo ngeK kabi. Ungasunda indoda idama iguduza nje ngeK ngemuva. Indoda iphulazi phela nje hayibo. Ngale ndalena ke izokufuna yona le ndoda le. Ungakhohlwa umshazi. Ufuna umshazi, ufuna ungifuna endoda ungithole and then ungitshela ukuthi uhlawula ngani kodwa mina nje ngokwami ngufuna vele 100k. Kungijwayela lapha impela lokho. Unawo 100k. Angazi. Okwakhe lokho. Ufuna kwabakuyo kwakhe lokho. Nginawo esithatha isinqumo sokufuna ungihlaba. Wasithatha yena phela isinqumo sokufuna ungihlaba. Akazi ngani mina ngifuna umhlabisa. Akazi inkulumo into enjalo mina. Wasithatha yena isinqumo ngiyawufuna 100k mfowami okanye siphosane ezinkantolo. Ya okanye noma kiwe kona ke la ngimangqingqima anginankinga 100k wani uthi ufuna ukuhlaba ngoba naye noma naye ngathinta abafowabo nami nginezigora zakithi kodwa yena mayeza eyedwa siqondene naye anginayo inkinga naye angimsabi ngikule ngafika lapha hayi angimsabi mfowami hayi ngeke mfowami yanginyanyisa hayi khululeka izolunga mfowami yona 100k nakawulungi